Laphana eMlazi-ke uthi uforum wakhona wakhiwe khona igundwane ekuthiwa uSqueeze nalithatha imali eyiphepha ngena phakathi nendawo angeke usayithola leyo mali isinyamalele ngale kwaloko kufanele uyisinda bese ukhipha leyo. Uma ngabe kukuthi 25 kVA yahluleka iload isinkulu imizi simningi abafaka u50 kVA mawuhluleka nabafaka u100 kVA nakuthi yahluleka sefanele benze imini sub somewhere yenza multi-purpose center ukuthi la kuyathungwa la kwenziwa kanje omama bathunga basupply zona lezi ikolo uthi la khona ama-child headed families sizama ukuthi othisha omkhulu uma ukuthi mhlawumbe i-uniform let's say i-package yakhona mhlawumbe ithi 600 sithi okay asenze kube u650 kulo 50 rand fanele siwazi ukuthi uzokhava lezi ingane lezi zingenabantu mina bengayenza into ongathola ukuthi it's like an office ezokwazi ukuthi omama bahole lapho kube khona ama-ATM kube khona i-office le-council kube khona i-office le-tribal authority kube khona i-boardroom kubonakala yonke into ekhona yenzeka khona la emphakathini lokhu kunga-create nemisebenzi. Khumuka isiqoko khumuka umakarapa amathatha aconsele entshebeni yilephu siyaqandula manje mangingabuza ukuthi ngabe zithini inhlelo mhlawumbe ezekusasa since usuwabuya usula eMzinyathi sisendaweni okubukeka sengathi kuningi kakhulu kusadinga ukwenziwa for inqubekela phambili ngabe mhlawumbe zikhona ezinye inhlelo on the pipeline mhlawumbe oyicabangayo nje kuwena ngokwakho nje? Yabona biyela nangibheka la yabona khona ukuthi wenza i-IDP i-list yakhona mhlawumbe ingaba ngange-encyclopedia izinto engifuna ukuthi zenzeke la kuningi engibona la ku-wrong ekufanele ngabe kuyenzeka. Number one, le ndawo yethu lana ngiyacabanga ukuthi iyafika abantu bezohlala bebambalwa sine-substation ekhona la Kunjalo le substation ezo-accommodator lezo zindlu ezimbalwa lapho sengisebenzisa i-experience yakwa-Eskom nezinto ebengizenza kwezinye indawo ngoba kune-substation othola ukuthi yayingale eGauteng kwathola ukuthi i-14 kilometers away la kungase kuxhunywe khona iy'ntambo zize kuyona le ndawo kwathola ukuthi manje imizi imbalwa nakuthi kuyenzeka sakhe i-substation kufana nokuthi i-Eskom i-waste imali ngoba izokwakha into e-costa more ama-customer e-few bathi abantu it's like ukuthatha isibhamu sokudubula indlovu ushaya impukane uya-waste lapho yabo. So ngamotivate lapho naleyo nto yangisiza kakhulu ngoba samotivate kune-substation engasesibukeni kuthiwa i-Cadet kwadonswa khona iy'ntambo ezahamba 14 kilometers kwakwazi ukuthiwa kuyoxhunywa kuleyo informal settlement ebizwa ngokuthi kusePoriki abaningi bazoyazi iPoriki seza imizi seyanda-ke abamningi similar into efana naleyo la azange kuze kunakwe kakhulu la eMzinyathi ukuthi imizi yayi-few nakuqalwa nje ukuthi abantu baseklishwe la manje ngibone ngathi ngoba sihlushwa ugesi uyahamba now and then thina i-load shedding ngala nakuthiwa yisekho i-load shedding hayi thina siphila ngaphansi kwayo akukaze nje kube khona i-break ngoba even yesterday njengoba sikhuluma nje namhlanje angazi uhambe kangaka ugesi kukhona nabantu abanemingcwabo nayo yonke leyo nto siyahlukumezeka uphume ekhaya ekuseni fanele uvuke ugesi awokho ingane fanele ziye esikolweni sesathenga noma gas noma prama stove no paraffin yonke leyo nto. The only reason ekuyiyona yona ngangifisa ukuthi ngihlangane nomuntu ngoba phela ngine-contract nami neThekwini municipality ngine-right ukuthi ngihambe ngiyokhuluma ngezinto engiyibona zenzeka emphakathini yabo kufana nomuntu mabe evule i-account ebhank eyakho une-right kufanele ubonane nabo kunjalo nasithi siyabafuna abantu abaveli abantu abazosisiza abakwa-electrification la eThekwini hhayi ngoba ukuthi ngifuna ukubabeka kabi kodwa-ke nje ngiya-affecteka nami ngoba ngasiza kwezinye indawo nala ngifuna ukuthi ngibe naleyo nto ukuthi ngiyenze. yebo Manje laphana e-substation ngiyabheka kusho ukuthi ziba overloaded ngoba laphana ngiyacabanga basebenzisa ama-25 kVA uma ngabe kukuthi 25 kVA yahluleka i-load isinkulu imizi isimningi abafaka u-50 kVA mawuhluleka nabafaka u-100 kVA nakuthi yahluleka sekufanele benze imini sub somewhere bangenzi lento lengangisho ngeCadet ukuthi kufana nokuthatha isibhamu sokubulala indlovu ushaya impukane imizi isimningi yakho i-substation ubone ukuthi i-ratio ithini ama-households asengakanani ukuthi lokho sengakwazi senze another mini sub ezokwazi ukuthi
yenze step up ukuthi ukwazi ukuthi wonke umuntu athole i-electricity. Yes, we do understand abantu abanye abawubhadali ugesi. Kuningi okurong nje ngiye ngibuke ngala. Hayi ngoba ukuthi mhlambe ngizama ukuthi ngenze ini. Kwamina la ekhaya nje ugesi angubhadali. Hayi ngoba ukuthi ikuyinhloso yami. Yebo. Kwaphuka i-keypad lo nto betha kuyona. Babuya bathi bazoyi-replace up until today. Sengafona ngenza ko-WhatsApp, ngenza everywhere. Angazi ngoba futhi enye into engishaya ukuthi kuzothiwa wena ngokubuya kwa-Eskom wazi kahle. Sengingene kuleyo nto ke manje. Siphethe ama-reference numbers, siphethe yonke into. Ukuthi ababuza bathi umasipala akanazi imali zokuthenga ama-parts. How can you run a business ungakwazi plow back to the business ukwazi ukuthi kube khona i-sustainability or i-growth? Manje abantu abaningi ngala, and another thing engayithola kunama-subcontractors uthola ukuthi nasekukuthi babakhiphile. Kukhona i-misunderstanding. Babayeke kanjalo. Bayabuya abantu abasebenzi bayilambela. Bese kuba khona into enjenganale. Of which really mina on my own I'm more than prepared ukuthi mhla kuthiwa ngizopenalizwa la ekhaya ngahamba ngiyovula necase ukuthi ngcono ke siyoyidiscussa ngale enkantolo. Kubonakala ngoba kwesinye isikhathi wenza into e-wrong ngoba ufostekile kwenzeke leyo nto e-wrong. Kwatholakala ukuthi la i-keypad yona e-wrong. I-keypad belongs to umasipala hayi ngakumina. Mina kusuka la kwi-ready board kuya ngala kwi-wiring yami. Ngiyayazi yonke leyo nto. Kodwa manje i-problem ingale uzoyithatha mina i-keypad ngoba yona yona emaka nama-units ukuthi usukhonzuma kangakanani uthenga ufaka. Miningi-ke imizi ebypassekile ngala futhi hayi ukuthi ngoba ngizama ukumpimpa abantu kodwa nje failure kwe-government ukuthi sinike nje a good service delivery. Enye izinto lengiphatha kabuhlungu endaweni engikuyona and ngadlula kuyona leyo nto. Sasenziwa ama-normalization, kwenziwa ama-flat rate. Kuthiwa umuntu uyomcharger nge-accuracy yemitha anayo. Uma imitha ingasebenzi, what can you do? Nothing. Ayikho into ongayenza. Ayikho. Okunye-ke futhi-ke la ukuthi sinabantu abadala othola ukuthi bathola lezi mali zabo zama-grant barojwa nayo iy'ngane nayo yonke into. Inanda lana yaziwa njenge indawo ene-crime e-high. La kuney'ndawo ey'ningi kabi la singaya konkosi sithi Nkosi sicela ukuthi usinike leya site. Uma bengine-power nginemali nayo yonke into ngivumelekile ukuthi ngathola nama-funders. Mina bengayenza into ongathola ukuthi it's like an office. Ezokwazi ukuthi omama bahole lapho. Kube khona ama-ATM. Kube khona i-office le-council. Kube khona i-office le-tribal authority. Kube khona i-boardroom. Kubonakala ukuthi yonke into ekhona yenzeka khona la emphakathini. Lokhu kunga-create nemisebenzi. Ziningi indawo esingazenza lapho. Nokunye-ke nje okukhona abantu abekho employed. Uma ngabe la ngibheka nje zingaki iy'kole ezikhona la endaweni. La endaweni ngangithi noma ngenza i-presentation ngisekwi-foundation ngangithi there are 3 pillars ekufanele sihlale kuwona. Ukuthi you must house, clothe and feed the nation. Mwenze kanjalo umuntu uzoyicabangela bona wenza kanjani. La kuney'kole ey'ningi kabi la. Obani abasupply ama-school uniform la. Obani abawathungayo. Ngithi omama bethu ungangena la kule mizi baningi abantu abanemishini abahleli nayo. Kodwa bahamba bayosebenza nje endaweni. Yini ndaba la uma bekuthiwa mhlambe ipower nginayo. Ngivele ngisuke nje ngenza i-multi-purpose center ukuthi la kuyathungwa la kwenziwa kanje omama abathunga basupply zona lezi y'kole. Uthi la khona ama-child headed families. Sizama ukuthi othisha omkhulu uma bekuthi mhlambe i-uniform let's say i-package yakhona mhlambe ithi 600. Sithi okay asenze ibe u-650. Kulo 50 rand fanele siwazi ukuthi uzokhava lezi ngane lezi zingenabazali. Kuningi nje singase kuningi njoba ngisho ukuthi ngaba i-encyclopedia kuningi abo wrong la. Ayikho indawo yokuthi ingane ziye-entertain. Zingena kuma-drugs, zingena kuphi omawunga na yonke leyo nto. Akho swimming pool, akho lutho ngala. Letha lona imigwaqo ayikho. Umuntu uyakhuluma kuthiwa la ukhona abawu-local, ukhona abawu-province. Kodwa manje uthola ukuthi njengoba eyicaza kanje lezi siyavota sonke. Uma abulambile akusho ukuthi sisu esangala kwa-province esinye sakwa-local. Silamba ngendlela efanayo. Let us be treated equally. Sonke sifaka intela. Ezinye zezinto angisho ukuthi mhlambe ngilwisa abantu abasiphethe right now. But into ekhona ukuba sensitize ukuthi be the ears and eyes of the people. Kuningi esingakwenza ngala. Kona nginayo i-capability yokuthi la when it comes to corporate social investment. Ngakwazi ukuthi izinto zilunge nakhona into ongalalela. Mina ngisebenzile ngiqedile ngisafuna umsebenzi. Into ekhona ukuthi ngi-advise umuntu ongasathathe over lapho kubonakala kwenza kanjani.
ngathi sengithe Hayi, uku-expanda hayi, kodwa kuningi yabona hayi. lapho ukuthi ngiyathinteka ngoba ngizwa impela yabona kuba khona enye into njengaphakathi mina Ngiyabona kuvuka enye into manje. engitwistayo yabo, ayikho into engingayenza lapho Mm, yabo. mm, mm, mm. Mm. Usuka uthinte indaba le kagesi ney'nkinga esinazo ekuhlaleni. Ungikhumbuza olunye udaba ngingathi ngingale Empangeni kweSakamthethwa, Efuyeni, uma udlula nje Intambanane uye Efuyeni. Ngathola nje impela endaweni i-group nje, imizi inqwaba imizi impela endaweni kuthiwa kwaba nenkinga kagesi. Angazi noma kwafa i-transformer noma kwenzakalani ngoba kuthiwa kwafikwa kaninginingi, kuthiwa kuzanywa ukulungiswa kwangalunga. Kwathi kusuka kwabe kukhathwa off ugesi endaweni. Abantu basendaweni nje ngicabanga ukuthi since January abanawo nje ugesi. Mabeya beyobuza bethi nekhansela abalitholi usizo, futhi kwathiwa hhayi nina inkinga yenu ukuthi kuleya ndawo nirobha ugesi. Manje okubuhlungu ukuthi i-affect-a ngisho nabantu abangazange barobhe gesi. Asinalo ulwazi noma indlela ekuyikhava leyo phezu kwenkinga abayibonayo mhlawumbe ababonayo bedinga bona. Ekugcineni mhlawumbe abantu sesengathi ibona ama-scapegoat alento, asinalwazi ngoba kugcina abantu kuthiwa umuzi nomuzi uhlanganisa R3,000 ukuze ukuze ukhokhelwe u-Eskom. Ngathi-ke kuthiwa kuyoze kulungiswa imizi yonke isikhokhile. So manje kupanisheka futhi nabantu abangazange baze barobhe ngisho ugesi. Le nto futhi ngathi ngike ngayizwa nase-Newcastle, khona olunye udaba engangalizwa ngase-Newcastle, same thing. Ngaze ngathi nawu le ndaba esifana kangaka nale engizwe ngaseMpangeni, Newcastle. So ngabe inkinga enjalo ngabe iyenziwa i-failure yaka-Eskom ngey'nkinga enazo noma ngempela sekuyabantu abadala leyo nkinga? Ya yabona Labiyela, hhayi ngoba ukuthi mhlawumbe ngizokhulumela ama-companies nani nani nani. Oku-wrong ku-wrong, oku-right ku-right. Umphakathi wona on its own. Kukhona abantu lana kune-term eyenzeka la engayithola ngise-Joburg nami ngisasebenza eyokuthiwa u-Operation Khanyisa. Kuba khona abantu abazi ugesi bese behamba beyobhayibhasela abantu ugesi. That is wrong. Ngingakhuluma ekuqaleni ukuthi ngingahlangana nogogo uMashego eKusango laphana i-west of Soweto. Sasinabo oku-wrong kwaku-wrong, oku-right kwakuba right, sasiyiphusha kanjalo. And kuthiwa uma abantu bengafuni ukubhadalela ugesi ubani onemali ngoba sinayo imali, umuntu akasebenze. You reap what you sow. Uma ngabe kuwukuthi kuyenzeka wena awubhadali, kukhona obhadalayo, unfortunately asikwazi uku-isolate that individual from experience. And enye into ekhona yabona abantu banazo izinto zokuthi benze ngendlela abenza ngayo. Uma bese kuthiwa abakhokhe kuye kuthiwe leyo nto leyo hhayi ukuthi ngoba uyakhokha, kuthiwa cost of repairs. Into okuyiyona yona efunakalayo ukuthi ukuze lento ilunge ngoba phela manje asiyibhajethelanga, yinini eniyilimazile leyo nto. Khiphani le mali ukuze sikwazi ukuthi siqhubeke nokunika ilokhuzana isevisi. Ngoba phela ugesi kwawona lona hhayi ukuthi yini, kunemishini kunayo yonke into uyasetshenzwa la, kuspendeka iy'mali. Nanokunye-ke futhi kufanele ukuthi sikwazi uku-understand nami ngolwazi enginalo ukuthi hhayi not everywhere Eskom usupply, kwezinye iy'ndawo kusupply umasipala. Umasipala uthenga kwa-Eskom. Kube khona a big mini sub othola ukuthi bayifaka ama-stats metering. Okudlula lapho kuya ngale kumasipala. Kunama-agreements-ke ayayenzeke lapho ukuthi nakho ngeke ngikhulume kakhulu ngalapho, kodwa-ke njengoba uyawubona khona o-maize board, o-meat board, nala khona i-electricity board okuyiyona nedila ngalezo zinto ezinjalo. Njengoba khona no-NER, National Electricity Regulator, badila ngazo lezo zinto. Kodwa-ke technically njengoba bengisho ukuthi from the beginning nganikwa i-training yokuthi ngazi i-culture yakwa-Eskom, bese ngiyakwazi-ke ukuthi ngidila ngalezi zinto ebengibhekene nazo kwi-department, kwi-foundation. Hence kwakhona nama-course okuthiwa u-3M courses la utshelwa khona o-machinery, manpower, yonke leyo nto. Bazokhumbula bakwa-Eskom babesenza ukuthi basenze sikwazi ukuthi sibe oriented kwi-function ye-company on its own, sazi ukuthi nakho okwenzakalayo. So leyo nto iyangisiza, iyangisebenzela ngoba namanje nje I'm not technical, angiyona i-engineers, kodwa ngalolu lwazi enginalo into ngiyayibona nekade yenzeka practical ukuthi lokhu kufuna lokhu nalokhu. Njengoba ngisho ukuthi nala imizi simningi kuba overloaded, and akuyona i-overloading yodwa. Mangathi u-expanda uthola ukuthi i-Eskom bekuthi in winter ikhathe iy'hlahla lana uma ubheka nje
kunendawo lapha ngaphesheya enoqala ukuhamba intambo la ama 11,000 kVA. Mase kufika isama uqala olunamanzi nezihlahla ezinye ezinde zithinta leyo nto yatripha nogesi. Leyo nto i-maintenance ayikho altogether, uyabo. That's why uma izulu lina nje ungasondeli esihlahleni esithinta intambo ngoba ungakushaya ilimaze leyo nto. And enye into ke into ebalekile engayifunda kwikhampani kuthiwa safety all the way, safety. Into ephuma laphana kugesi angeke uthenga uchocolate uthi I'm sorry sekwenzeke lokho. Umuntu usefile lapha yabo. Ziningi kabi izinto nalabo abahamba lento ebengisho ukuthi operation khanyisa inyoka lezi. Mungabheka baningi abantu ababula namanje beke bavele la kuma social media. Thola umuntu usehengeke lapha ushila usemqwayiba lapha. So zonke izinto ezingafunakala yabo. So it means now njoba nabasemthethweni bethi i-community ayisi-assist nge-information ukuthi sibambe igebengu. Manje nangala bakhona abagangayo badla amakhopha benza yonke into bathathe bawudayisa. So this thing is so big. Ifuna i-accountability from our communities, accountability from ama-suppliers. So leyo nto it's fair. Umphakathi u-wrong nama-companies aba wrong at times. Iloko nje. Hayi cha. Wabona ke hayi lamfundile ke manje kukhulu umuntu wesikolweni la. Mangabuza nje ngabe mhlambe i-discovery ye-uranium kuleli zwe lethu ngabe kukhona ingasiza mhlawumbe mayelana nogesi. Ngabe khona mhlawumbe la ngasizakala khona nje siyizwe. Yabona leyo ingasisiza ngoba nayi kube power station. Isebenzisa zona lezo. But now ukhumbule ukuthi isikhathi sithatha lelizwe senza i-government ukuza ne-Rainbow Nation. uMandela wathi akube khona abantu abazohamba bayotrainwa ukubanika 10 years ukuthi babuye sibe nama-engineers sibe na wonke lama-skills la afunakalayo. Leyo nto angiyazi ukuthi iphelele kuphi ngoba into esishayayo ngala ngisasebenza lapha kwa-Eskom bengisebenza ko-Drakensberg hydropower station bathi pump storage scheme. Uthola ukuthi na-ke kwajema ilokhuzana i-generator kosusa iJapan le phesheya lizosebenza ngala lize libuyele selikwazi ukukhuluma isingisi kade lingasazi isingisi. Manje lana asinawo ama-skills noma ungayithola uzoyenzani. Manje safanele ukuthi ngempela sisebenzeni kuye phambili kubonakala kwenzeka kanjani. Babe skilled abantu kwenza lezo zinto. Hayi ngoba soyithatha leyo uranium ukuthi kwazi kwayikhali yenze for a good purpose yabo. Hayi ikizwakala. Ungathini nje mhlawumbe nge-state of security in our country njengamanje? La mfuka biyela yabona i-state of security hayi ngoba ngizobheka into ukuthi ngingena kwipolitiki but ngibheke nje since I was born up until njoba sengingaka nje. I-security ihambisana nenhlonipho. Uyabona njengamanje abantu benza nje izinto noma kanjani uthola ukuthi nakuthiwa kushoniwe la kumakhelwane i-radio show phezulu badla utshwala sebeyagwazana bayadubulana amantombazane khona lapho. Mina ngikhula intombazane yayihlala ekhaya igezi izitsha umfana ahamba ayolusa kodwa amanye amantombazane asegcwala le uthola ukuthi kuze kusa intombazane ile ayikho ekhaya and kwathina-ke abafana mungakaganwa ngalezo yikhathi zakudala kwakuba ihlazo kabi ukubonakala umfana edakiwe engenankosikazi. Leyo nto sesiyasiphelela yabo. Manje uma usubheka-ke manje ayikho into ongayenza ngoba uthi uyakhuza kwengane uthothi kuphethe isibhamu uzakushaya. Kanti thina ubupanishwa ngisho nawo ubaba okuzalayo nongakuzali yonke into ibi-right. Uthola nje ingane umuntu omdala uyohlala umuntu omdala nje. Manje ayisekho yonke leyo nto sekwaphela yonke lento ubuntu abusekho. The way isikhathi esishintshe ngakhona ukuthi noma uthi uyahamba ebusuku uma ubona ibala langakini lihamba liyiqulu nelinye lezizwe ubalekela kuleli linye lezizwe ungayi ngala bazokubamba la bakini ngoba ibona impela-ke izinto ezenzeka lapha eNanda zibuhlungu kabi njengoba kuthiwa i-crime high. Hayi ngoba ngithini kodwa enye into-ke futhi-ke i-joblessness it's a contributing factor kuyo yonke lento eyenzakalayo. Uthi umuntu akenze njani elambile ngoba omunye uzahambe ayokwenza izinto ezi-wrong. Nanokuthi-ke si-create ama-opportunities
ukuthi abantu kube khona imisebenzi abayenza. Ngike ngakhuluma nge-localization ukuthi inkampani ebengisebenza kuyona besithi nasizohamba siyosebenza endaweni kuqashwe abantu bakhona endaweni basebenze khona lapho, nanokuthi bazothatha i-ownership bangayibhidlizi le nto, babe namandla abawakhiphile ngalapho. Akekho umuntu ongahamba ayovandalize nje. Manje lana abantu bawo I don't care. I-crime yona iphezulu kakhulu futhi ayikho into engayisho, kodwa-ke angeke ngize ngikhulumele ngoba khona uma-law enforcement nayo yonke into, angifuni ukungena kakhulu kubona. Kodwa nje mina bese ngibeka i-background la ngisuka khona ngiyale. Kukhona besikwenza nje okwakungeyona i-crime, sabafana silusile. Uthola ukuthi laphana ekhaya untshontsha amaqanda wapheka lesidulwini. Nenkukhu ufike uyose khona lapha. Amantombazane njengoba phela behlala ekhaya, mhlawumbe ubone nje awunayo indlela ukuthi isibanibani awuzama ukuthi untshontshe lapho lethe sihambe siyolusa. Ngoba nokudla butrainwa njengesosha. Ukudla okugcina ngoLwesihlanu ubuye esikolweni. Umgqibelo nesonto uyodla le. Nakhona ubaba othile onensimbi sihamba siyoqwagela siyantshontsha laphana. Akushiwo ukuthi siyantshontsha, kuthiwa siyaqwagela. Indlela siphila njengamasosha yabo. Hayi ukuthi kwakungekho kwakukhona lokho, kusho nje kwakuyindlela esasitrainwa ngayo. Ufunda ukuzimela. Kodwa kwamanje sekwenye into, umuntu angene nesibhamu athathe yonke into negross ekhona yonke into akulalise phansi athathe ama-cellphone. Kona kushintshile. Umthetho kufanele kube umthetho. Kodwa nakhona-ke ke ngibuyele kwenye into engingayisho. Noma ngabe iyenzeka i-crime, amaphoyisa abantu njengathi, anemndeni njengathi, ahlala nathi futhi. Thina mphakathi kusuke umuntu enza i-crime bese uyamvikela umuntu egangeni. Yabo. Bese ethi amaphoyisa umphakathi awusilekelele senze lokhu nalokhu. Khumbula siyingane sahamba sayontshontsha imfe eplazini leBhunu leMnambithi. Amaphoyisa azogcwala elokushini. Omunye umfana wangena phansi kombhede. Nathi sigcwele ngemuva evenini laphana. Kodwa ngaleso sikhathi phela besibhanishwe nesishawa nje kwakungeyonto engakanani. Wana befika wathiwa manje sifuna umfana wala ekhaya, kwakuyowacaba lapho. Wathi ubaba ndodana phuma phansi kombhede phuma. Bamthatha bahamba naye. Indlela ebesiphila ngayo le nto. Bekunzima. Hayi manje izinto sezashintsha mntana, sezashintsha kakhulu. Hayi ngicabanga maningi amaqembu epolitiki athula alalele kuyimanje abukayo. Wasicije siyingovolo, abanye baphethe igrinder babhizi babalola amazinyo manje seze ayingovolo. Any political party affiliation? Yabona-ke lapho-ke Biyela ungibuza umbuzo onzima kakhulu. Kepha awukho nzima ukuphendula. Kulula. Simple as njengokuphuza amanzi. Suka. Ngizothatha i-quote yento eyashiwo ubaba uMandela. Laba bembuza khona ukuthi uboshwe for 27 years yonke into uyaphuma uyaxolela, umthetho wakho usonta kuphi? Wathi uMandela, no, that is a secret between a man himself and God. Nami-ke lento le yepolitiki lena-ke it's between me and that political organization ukuthi ikhona noma abayikho. Ayibaleka ohlatshayo. Abaleka. Hayi ngizokwenza into eyibelula. Uyabona mhlambe leli gama noma ungasho igama lokuqala mhlambe uqala ngo Awuthi ngiphendule kulula futhi lokho. Ngisazobuyela futhi ngiyabuya futhi ngizokhotha futhi uMandela. Ngoba phela la sikhala nge-service delivery. Kunjalo. Uma ngabe kuwukuthi i-service delivery siyayithola, lokho kuzongijabulisa. Kumanje angikho happy ngayo. Wathi uMandela-ke, it doesn't matter whether the cat is black or white as long as uzobamba igundwane. Mina-ke nakukhona iqembu elizobamba igundwane kulungile ngizongena kulona. Kodwa nangingaboni kahle no, hayi ayikho into engayenza. Hayi. Nginaba. Usungidlulile. Masingaya kule yezwe lethu mhlambe in general nje ezweni nje mawubuka izinto. Where did you think senza wrong khona mhlambe mawubuka ngendlela manje siyabheka manje uya one downward spiral manje ubi ikuphi la ubona mhlawumbe ukuthi ayikho ngathi kwagejekala? Where did we go wrong? Yabona-ke manje ngishilo ngathi indaba yepolitiki, kodwa ngoba phela ngiphila khona la ngizoyikhuluma nje ngiyilande. Hayi phela lana siyaqandula lana isebhodweni siyakupheka lana impela. Hayi ibhodwe lika size 14 impela lele cast iron manje ekumele uphume uvuthiwe impela ozophuma kulona impela. Hayi akesizwe athi-ke ngibeke nje something, ngizobeka nje example ngingayibeki nje in a country as a whole.
bengithi nangisuka eGoli ngibuya ngiza la ekhaya uma ubehlala eNanda. Nangithola iy'nsizwa zikhona kwazi ukuthi eGoli imali iningi ngoba thola behleli bengasebenzi abantu. Imisebenzi ayikho. Ngibathengeleke-ke lokho bayijabuliseke nani nani nani. Bese ngibatshela ukuthi hey madoda ngoba la kuhlala isalukwazi sodwa uma ungizalayo. Angifuni ukuzwa lutho nje kuthiwa sekukhona into eyenzekile umama usentshontshele kwenzeke lokhu nalokhu nalokhu. Nina sekufanele nibheke. Ngizama ukusho-ke ukuthi-ke la i-crisis isekuthini ugovernment ufana nomzali kuthina sonke ngoba sikhipha intela. Fanele enze sure ukuthi uyasikhusela ey'ntweni ey'ningi. Ukuthi imali iba khona, iy'mboni ziba khona, abantu bayaqashwa and abantu bayakwazi baphile. Ngoba kukhona nenye into ekhona la kwakuthiwa abantu kufanele ukuthi laba abaphila below the bread line abangakwazi ukuthola ama-subsidy nayo yonke leyo nto kufanele bacatshangele. Bese kuthi laba bakhona abakwaziyo ukuthi bathole nalawo ma-benefits kwenzeke ngendlela okwenzeka ngayo. Ake ngithathe nje an-example. Sengikhuluma-ke not ukuthi ngi-politician whatever, ngikhuluma nje into ekahle. Ama-companies anjengo-Eskom anama-benefits amaningi, o-Transnet obani, maningi ama-companies anama-benefits for ama-employees abo. Khona isikhathi la ingane yami yase-varsity ngifisa ukuthi ngiyenzele ukuthi ikwazi ukuthi iqhubeke ney'fundo. Ngathi ngiyazama kwinkampani engiyona ngathola ukuthi no, angikwazi ukuyithola ibhazari ukuthi umntwana afunde kodwa ama-benefits akhona. Ngaleso sikhathi-ke ila kwa-introduce khona o-NSFAS. Mina if I was in power angisho ukuthi mhlambe ngithi abantu abahlakaniphile nani nani nani. Mina nje my own way of thinking. Ngangizothi kube ngabe ngiphethe lo mkhakha ngangizothi bonke laba okunama-companies anama-benefits NSFAS ayingafakwa. Ama-companies awa-empowerishe abazali. Uma usebenza ngalapho automatically umzali fanele athole ibhazari yengane efanele ithole i-further education. Bese kuthi laba abangenama-benefits bangene ku-NSFAS. Lento ayizobalunga. Nanokuthi-ke kune-corruption-ke khona-ke la. Angikwazi ukuthi mina Biyelo ungangibona nje today nginje ebese kusasa usungibona sengihamba ngebhanoyi ekuthiwe lami ngiyithathe phi leyo mali. Uyithathaphi mali? Uthi uyabheka i-lifestyle yami nangendlela engithola ngayo, affordability ayikho lapho. No man, there's something wrong lapho, yabo. Manje sizothini-ke ngoba enye into ngayifunda i-history esikolweni. Kwakuthiwa ikhekhe leli fanele lisikelwe wonke umuntu, more especially i-French Revolution. Yebo. Ngani ngiyenza lapho kwakhona ilokuzana ama-class distinction lapho kwizwe lase-France. Kukhona ama-noble, khona ama-bourgeoisie, khona ama-peasants. Uthola ukuthi laba abalapha ama-peasants ibona abantu abafana nathi labanyathelele. Uma ngabe i-noble ifuna ukuyozingela gijima ngehhashi ensimini ye-peasant ishaye ney'tshalo. Ama-noble uthola ukuthi lapho kungena ama-bourgeoisie, abantu abawothisha abanama-profession ukuthi bona at least it's either bangala or ngala. Now bibangala kodwa ayi abafuni ukubonwa ama-noble bangala kulaba abaphansi. Into enzeka kwenzeka ini. Angifuni-ke futhi angi-encourage abantu ukuthi le nto eyenzeka eBastille laphana kushawa ijelela li-famous kwenzeka yonke into. Angiyifuni leyo nto. The fall of the Bastille. Impi nje angiyifuni, impi yanuka. Kunje kuphela fanele abantu basebenzise isikhathi sokuthi sesishintshile. Wonke umuntu akasekho umuntu o-illiterate. Ngoba ney'khathi zakudala ngangithi nangenza yona i-history futhi. Uthola ukuthi nakufika ama-missionaries balethela abantu iy'ngubo zokugqoka. Iy'ngane ezayifundela phansi kwey'hlahla. Uthola ukuthi iy'ngubo abayilethile, uthola ukuthi azikho enough for ukuthi abafana bangagqoka. Abafana kuthiwa basebegqokiswa kona lokhu amantombazane bakwazi ukuya esikolweni bayeke amabheshu. Leyo nto ikhona and it's a fact. Yabo. Kumanje nje mesithi-ke sibuyele emuva. Zingaki iy'kole ezingenawo ama-toilet, ezinama-pit toilet. Kukhona abantu othola ukuthi laphana baphila impilo emnandi. Uthola ukuthi uthisha uhamba ney'ngane uyongena ehlathini. Uthola ukuthi ingane ifela laphana. Ukufa okubuhlungu kabi kuyofela e-toilet elinendle. Yabo. Kungcono kuthiwa ugwelize emfuleni ukuthi uyofela laphayana. There's no dignity. Uyayibona leyo nto. Hhayi ngoba ngithini kunje ngikhompera izinto angingeni kwipolitiki ngikhompera izinto isimo engisuka kusona nala ngiya ngakhona. Yabo. Kona kubuhlungu kakhulu kabi lokho, yabo. Kubuhlungu kakhulu. Emva kweminyaka emingaka esikwi-democracy, kuthiwa i-democracy,
from 94 to 31 years kodwa sesathola ama-pit toilet kusalandwa amabhakede eyi isimo esinzima angathini ubaba Hlatshwayo kulolu daba kule ndaba yo-Phil Craig ngale e-Western Cape ye-Cape Independence just ukusika nje elijikayo. Yabona angeke ngingene kakhulu kuyona kodwa ngizozama ukuthi ngenze ama-example ezinto eziba similar. Kukhona isikhathi la kwathiwa khona i-country yethu imali ishone phansi kwakune-recession. Kwakhona i-suggestion ukuthi yini ngingathathi i-Northern Cape inikwe iNamibia. Hey, leyo nto leyo into engayibona mina iyinto engacacile kahle. yeah, Angeke uthi la ekhaya ngoba nakhi uswele okuthile bese uthatha impahla yasendlini uyoyidayisa. Lokho kudala amabhadi uma umuntu nje ayifuneki impahla yasendlini uhambe uyoyidayisa ngoba une-pressure. Ngoba isikhathi esisuka kusona umuntu kwakuwumuntu ngabantu. Uma ngabe la ekhaya impuphu ingekho bengiya kwamakhelwane anginike anginanele. Zonke lezi zinto ayisekho, yabo. Indaba yokuthi laphana eCape Town lento engangiyizwa kuthiwa bafuna ukuthi engathi bona bangaba isolated. Fana nabo bani o-Orania lapha. yeah, Indawo bengihamba na ku-Pretoria kuzavela ezinye. khona esePitoli phela Nakhona futhi nje hayi uyabona i-Orania hayi ukuthi iyona kuphela le. Nalento le khona la muhamba la komhlanga kuphi oSentin kuphi usuthola ukuthi sekukhona ama-boom gate uyabuzwa yonke leyo ukuthi hayibo ama-border gates akhona la ngaphakathi. Nemigwaqo esihamba kuyona ngala siyawubona-ke oma-toll road labo hamba oma-N-Bahn. Kodwa lezi sezenzeka njengase-Gauteng oma-e-tolling lapho. Yizo zonke izinto lezo oyibonayo ukuthi mani yabona la uma uplane kahle uyimali ikhona abantu kuyibona abakhipha imali ngale mali yabo ayisebenzele bona hayi ukuthi bese bakhona ukuba selfish. Kuningi ngabo okwenzakalayo la uthola ukuthi really ku-unfair. Ngizothi ngingasebenzi kube khona i-burden ukuthi manje fanele ngithwale nemithwalo efanele ngabe iphathwa omunye umuntu onike ukuthi yenza lokhu. Kwasho unkosazana Zuma Dlamini wathi leli gama elithi ngqongqoshe lisho ukuthini ngoba kufanele ukuthi umphathisi uphathisiwe unikwe i-mandate ufanele wenzele abantu izinto. Ungqongqosha ini la? Uyayibona zonke lezo zinto lezo. No, ezinye izinto fanele siyibheke ngempela lapha ngoba yabona uma umphathiswa kusuka le phezulu kuze kuzofika la ku-grassroots ma-council uphathisiwe ukuthi hambe uyokwenza something constructive ngemali yomuntu. Unikwe into ayikhokhelayo ngentela ukuthi ileyo nto ikwazi ukuthi imsebenzele lowo muntu, yabo. So into eziningi lana ake ngithi-ke nje angisiboni isidingo sokuthi kungathathwa o-Western Cape benziwe lento yenziwe njengalento le bengibeke yase-Northern Cape. Hey, sethi into zakho la ubone ukuthi wenza kanjani. Ufocus ubheke ukuthi imaphi amanye ama-angles engawenza. Yabona nje uNkulunkulu udala umuntu ngokuthi ukulala unenkinga biyela ukuthi angazi ukwenze njani. Uhambe uyolala uyavuka ngakusasa nayo isolution. Bese uthi hayi ngoclever kanti hayi uNkulunkulu besebenza. Osayensi bese bethi ilokhuzana i-conscious mind ebisebenza kona usizwe uNkulunkulu. Kwakhona la ekhaya niswele ngisho isinkwa la. Uthi yakhuthuza ebhantshini kuphuma u100. Usukhambaphi lo 100? Ake sibe realistic sibheke ngempela, yabo. Bese ngiyivala ke leyo ake ngithi ke maybe one day I'm not aligned with any political organization. Yes. Kunomuntu oqhamuka athi itshe Yebo. Istini. Kukhona umehluko phakathi kwalezi zinto ezithu azilime ezitsheni bheke phambili. Kubonakala kwenze kanjani. Ngibuyele back again. Ikati limnyama limhlophe linjani alikwazi ukubamba igundwane, that's all. Ningane zalo uzosutha lapha. That's all. Ayikho into engayenza. Lana senkingeni nje. Ngicabanga ukuthi sibuyela kancane emuva khona udaba lolu-ke walithinta eqaleni naku sikhuluma indaba kagesi ukuthi ngesikhathi kwakhiwa lezi teshi zikagesi zakhiwe ngenxa yokuthi kubonakala imizi ingcosana, so okungaba yi-factor yokuthi mhlampe sinale nkinga ekhona because of izinto ey'ndala sefuneka sishintshe senze indlela ezintsha. Ungathini-ke uma usubuka-ke manje isimo esesikhona la emakhaya njengoba imizi isiminingi kangaka, ngabe kuhle noma kubi noma khona la kusilimaza khona? Ake ngiqale lana-ke Biyela. Ngijabulile yabo la bengikhona bengihlala kwi-suburb eGoli.
inendle ene-swimming pool nakho konke. So madoda. Kepha ngase ngithi no ake ngibuye ngize ngasekhaya. Ngoba phela ifanele ubuye phela ungakhohlwa yikhaya. Ungafani nalento kuthiwa khumbula ikhaya. Sulandwa nje ngempini namapiki nayo yonke into kuthiwa ubuyele ekhaya washiya abantu ngala nezingane. Yabo. No. Ake ngithi lana ngizobonga nje ukuthi sinenkosi lana uNdabezitha eMaqadini. Nesigungu sakhe seyinduna. Siyasebenzisana nabo Abezitha. and ngiyacabanga ukuthi ne-tolerance ikhona between ugovernment, amakhansela nabo, ngoba phela lezi zinto zihamba hand in hand. Ngike ngasho futhi sikhanda i-bridge sababiza abakwaKhansela, sababiza i-tribal authority, salilaunch i-bridge. Asikhethi lutho thina, sifuna nje ukuthi bekhona inqubekela phambili emphakathini. Into engayithanda ngifika kuNdabezitha, wathi uyafisa ukuthi abantu bangabekwe emaxhaphozini. Lento eyenzeka ngey'khukhula uphuma kuyena, kodwa thina abantu sibuye sikhethe nje ukuthi ngifuna ukuya ngale. Khona those days la kwakhiwa nezindlu zodaka ukuthi hayi nase kufika iy'khukhula iyoveliwe ngibuye ngisuke ngalapho ngoba ufuna ukusondelana namanzi. Manje amanzi aseyingozi, o-global warming nayo yonke leyo nto iyasishaya leyo nto yabo. Noma ozone layer balimala yonke into iyabheda. Uma bekuthi wayenza ne-geography nje kuningi ngabo ukubona ukuthi la esesiphaphalaze kakhulu. Even though uNdabezitha eshilo-ke ukuthi bangabekwe emaxhaphozini, kodwa ngibona ngathi encouragement ikhona, nanokuthi abantu sebefundile ukuthi ake siphumeni ekwakheni ngodaka. Yes, labo ngempela abangeke baze ba-afford. Usuke ubona abantu beshaya ama-mention khona. Uthi uyabheka nje, hey, bakhile abantu all round yizo zonke lezi zinto. Izinto ezakhiwe nge-brick and mortar. Hayi ukuthi wenza into la ukuthi nase kufika imvula kube sengathi isiduli sishawe yimvula. Lapho ngiyabancoma, ngiyabonga kubantu bakithi bakhila amasonto yonke into. Even though imisebenzi ingekho, kodwa umuntu uyaphula undlela ayenze lento ayenzayo. Akekho umuntu obekezela nothando lento ayenzayo uthola ukuthi umuntu omnyama. Laba bafika abase-West kwathiwa set ama-goals in life. Umuntu omnyama unama-goals akhe nje akhona la emqondweni, uyazi fanele enze lokhu nalokhu nalokhu. Angikubekele nje example lento eseceleni ezokuhlekisa. Ngizwa kuthiwa umqashiyo lo babathatha laba babedlala kudala noMahlathini oMax Mankwane bayaphesheya. Yebo. Wathi meshaya lead guitar lo wayishaya athi mifika ngale egcineni bathi abelungu, hayi bo lo muntu lona apha ama-notes ngoba phela lento angayiphinda lento abeyishaya. Wathi hayi angayiphinda. Wayishaya kwathiwa hey umuntu omnyama la ekhanda hayi uhlakaniphe nganje. Wayishaya nje obakade injalo. Ngizama ukusho ukuthi umuntu omnyama utalented. Yabo. Ngibe nenhlanhla ukuthi ngihlale noProfessor Vilakazi. Ngibe nenhlanhla ukuthi ngithole namanye ama-political no-analyst engeke ngibasho ngala, kodwa bakhona namanje abasavela. Kodwa the late uProfessor Vilakazi wakhuluma enye into engathula ngayibheka ngathi yabona in terms yomuntu omnyama umuntu ubephiwe. Wathi i-Caesarean section ayiqhamukanga nabelungu, yaqhamuka kumuntu omnyama la kwi-continent. It's a fact. Yabo, it's a fact. Bayithatha-ke bayimodifya ngoba bese kuthi lapha ku-Oprah Winfrey into engangiyibuka-ke ku-National TV, kunento ibiyenzeka ku-America lokuthiwa ama-gastric bypass. Shuthi laba bahamba ngemoto bayazi ukuthi vele ukhathi usilence ushaya i-free flow. Shuthi umuntu usumenza into eyi-free flow. Manje leyo nto it's irreversible. Musuyenzile uyenzi sekufanele ukhethe i-diet ozoyidla, otherwise ngeke usakudla ukudla okufanele. Kwatholakala ukuthi abantu bangala ama-bushmen anempande ayidlayo okwazi ukuthi uhlale for weeks beyozingela bengalambi. Kwathathwa yona kwathiwa bazosizwa ngey'mali. Leyo nto angiyazi yaphelelaphi. Angisezwa futhi ngama-gastric bypass. Kodwa labantu kwathiwa bazokwakhelwa iy'kolo benzelwe yonke into ngala ko-Kimberley kuphi ama-bushmen. Kodwa nje into enomuntu omnyama phakathi ina everything. Mubheka i-continent yethu inama-minerals, ina everything. Yonke into. Akufuneke lutho ngala. Ngikhulele ko-Ladysmith naye ePietberg wangibiwa amalahle lapho siwathola. Yabo. So ake nginje in a nutshell mina yabona kusuke ungithinte ngoba manje la ngisuka khona la kufanele kuye ngakhona isikhathi esashintsha. Yeah. Hey, uyabona uma uthinta le masejari ngangabuka enye ivideo ku-YouTube. Ivideo endala way back obonayo ukuthi nayo iyafiliza into endala abantu bakudala impela. Ngibuka abantu abamnyama beperforma
i-surgery yekhanda. Ngathi umuntu ube nenkinga shuthi yokuba shuthi wayiphathwa ikhanda noma wayinamanzi into efana nale ekhanda. So brain tumor izinto exactly into enjalo. So laba bantu bayenza lento kanjena nje kuhlezi kanje. Bayamhlinza bamsike nje umuntu bamphuzise lo muthi lo bamhlinze bamlalise bathatha kugcotshwa khona la. Ithi yenziwa lento kusho ukuthi uyabona impela yenziwa obaba sebebadala okutshengisayo kusho ukuthi ibona ke ochwepheshe kulo akudlalwa futhi isipiliyoni sesikhulu kakhulu. Laba abancane futhi baseduze babalethela izinto futhi bayafunda. So mawuthi uyabuka kubekwe utshwala la ukhamba. Singasho sithi mhlawumbe utshwala besintu buphuzwa lapho. Kuyaperformwa lana nje ngala ziphuzela into yazo la. Kuyawashwa lana ngakho la kuthathwa la kuyagxotshwa ufakwa la ekhanda abekubekwe la kuthiwa ulala about 2 hours alale ke 2 hours loyo lokube ngathi ufile kanje. Inkathelele kusalindwe yena uyasho utshwala ngala bayihlalele kulindwe after 2 hours avuke ke impela kube nzima ukubamba istep ke bamxhake bamnikeza izitepe ezimbalwa. Emva kwesikhathi ngithi few hours noma mhlawumbe the following day umuntu usuyayihambela futhi usebhayindishiwe nje ikhanda. Useluleme kanjalo enkingeni. So ngiyakulento ukuthi laba base West izinto vele it's a fact ukuthi bayithatha la kuthina bayintshontsha bayihamba ke bayizisale ephesheya bayimodify babuya sebezozivimba thina ukuthi sabe saqhubeka nazo bathi zinjani bayibeka biza amagama. Seyiqhamuka nabo sebeyochwepheshe manje bona bazo lezi zinto lezi abayifundela kuthina. Into ethengisayo kudlalwe kakhulu ngathi ngempela. Biyela athi ke ngibuyele kuyona le usuthinta into ngempela nami engithinta kakhulu. Yabo lento kuthiwa anesthetic. Ayish Bakuvale ngakulala ukuthi abantu abamnyama banemithi ukuthi bakwenze lokho abakudala. And yabona uma ukhuluma ngeoperation okay kule yasekhanda umuntu angathi no mhlambe sibeka iba yihaba kodwa ke into engiyaziyo ukuthi umuntu bekwazi ukuthi abeke umuthi ugijime negazi uye kuleyo ndawo lelimele. Why ngisho kanjalo ngoba bekuthi umuntu uma besikekile mhlambe kusengalweni futhi leli inxeba leli ugwazwe ngomkhondo angeke lisheshe livaleke. Bebemenza ukuthi alala umuntu bese bethatha leli victory sanqawo bamthunge ngalo babeke nemithi yonke into kuphole balidonse leli liva leli isilonda sesihlangene. Bese kuthi ke izingane ezincane lezi obuthola ukuthi la emakhaya iyakhala mhlambe bekade kunombila kudliwa inkobe manje azigayekile usebuphekile umntwana i-constipation uthotho gogo lana kunalento esetshenziswa odokotela laba igaxa ngala bathi i-stethoscope lo kuthiwa phefumula bakubeke ugogo wayeba nophondo lakhe alibeke esiswini ebeka indlebe ngala iyona ke yonke le nto isuka kumuntu omnyama yabo. So ayikho into yabona thina la kuningi yabo. Ake ngibeke nje nenye into sengihlanganisa nendaba yase Eskom le ebengiyenza futhi ukuthi uyi-understand. Buthola ukuthi la umabe ebhaka amakhekhe ekitchen usebenzisa welcome dover noma ufal cake zonke lezi ayitofu zakudala zamalahle. Kuthiwa valani umnyango ngoba sosheshe siphole isitofu. Nakhona la kugesi ukuze ungahambi masinyane valani iminyango into efanayo leyo isuka kuphi le kubani yayibona leyo. So ake ngithi nje yabona into eziningi la umuntu omnyama una everything ukuthi nje kuphela ke thina singa record izinto eziningi nanokuthi into enjenganaleyo oyenzayo Biyela ngiyayithanda ngoba manje sizama ukuthi isensitize ukuthi sibe ama walking library or ama dictionary na yonke leyo nto ukuthi ngempela umuntu omnyama benga record. Yabona kunencwadi engangayifunda la ethi umbuso kaShaka ibhalwe umlungu. Leyo ncwadi uma uyifunda ayiyekeki ungaze kuse and uthi noma usuyilokhuza ngendlela edisrupt ngayo izinto uvela ubone ukuthi ngathi lento isikhona la eduzane mangenziwa imove enjenganaleyo ngabe. That's why ubaba uMangosuthu Buthelezi his soul must rest in peace wathi lo Shaka ubedlalwa manje akusiyena. Nami I agree with him. Ngayifunda bayazi abaningi engafunda nabo lapha nanginencwadi ethi umbuso kaShaka esasithenga kwa Adams and Greeks ngaso sikhathi anganomsekhona. No ake ngithi ayikona Biyela umuntu omnyama waphiwa uNkulunkulu
Hhayi into yonke into injalo nje. yeah. Injalo. Masingaya kulena-ke noma singasho sithi i-vision kaGaddafi yokuthi i-Afrika ibe ne-currency eyodwa. Nezinto-ke ayi-achieve-a uGaddafi ezweni lakhe lase-Libya. Even though ngalesa sikhathi-ke kwakuvalelekile ngoba manje sasagxile sibuka indaba yelokhu ze-mainstream media njengoba bengazivezeli izinto ey'philayo. Okuningi sesikuthola kamuva sekwabheda ukuthi hhayi bo, kanti le ndoda bebengayifuni kangaka ingoba iyayiphilisa i-Afrika yonke. Manje-ke mase sibuka manje sesibuka la mazwe ala Sub-Sahara ilokhuza lawa ase-Sahel lapha o-Niger, Mali ne-Burkina Faso njengoba bahlangana benza lelokhuza lobumbano abalenzile lokuthi balwe nokuy'mela, so bangadiphendeli kakhulu emazweni ase-West. Ngabe mawucabanga nathi South Africa likhona ithemba lokuthi ngelinye ilanga soke sifike lapho? Heyi ya wayibeka-ke into iyangiphusha-ke kodwa kungcono noba vele ngishilo ngathi alekho iqembu engikulona. Ngizokhuluma nje as a person owenza i-history no-geography nako konke nanokuthi ngayiphila leyo mpilo ngibona kwenzeka kanjani. Ake ngithi la mina ngendlela engibona ngayo yini yonke into uma ihamba iyaphesheya kuthiwa dola. Idola ngithi ihlangane no-USA. Iyo ikhuphule omunye umnotho welinye izwe phela Manje uyabona le nto le yedola iya ngale ifana nomuntu lokuthiwa udlangandoda. Uyakwazi ukudlangandoda ile yokuthi mhlawumbe sihleli kusebusika kuyabanda bayahamba abanye batheza iy'nkuni babuye khona indoda engayo kuyotheza kodwa iyafudumala nje nala yabo bathezela yona le nto yelukhuzana mina ngiyithatha ngibuka ngaleyo ndlela ayibeke kahle impela iqondile yokuthi-ke la le nto eyenzeka la e-Africa right now le current situation ngoba phela siyayilandela ney'ndaba olukhuzana laba o-Traore laba nalo waseNamibia ake ngikhulume ngabantu abaphethe undayithwa uyawumama lo undayithwa nanokuthi basho ukuthi la cishe ube sinama president awu-58 la kwi-continent yebo nanokuthi futhi la asidingi lutho ngale ngaphesheya kwey'lwandle yibo bathi ngathi sina everything thina la sithatha i-raw material ngale bayipolishe ibuye ize ngala ngakuthina yabo manje thina njengoba bengisho futhi ukuthi uMandela wathi ake kutrainwe iy'ngane ungibuza nge-uranium singayenze njani singenawo ama-skills ukuthi soyenze njani leyo yabo uzobamba into ongayazi so ake ngithi-ke naba abantu ebebe-against indaba yale nto yedola laba bakwi-BRICS ake ngiyibeke nje la ukuthi yabona i-NATO it's more kumadola i-BRICS is more to a new currency noma-ke bengakayihlazi yonke lona kodwa bona bathini but why can't we go direct uthenge nge-currency yakho kulelo lizwe instead usikhiphele u-middleman lo kufanele wena u-convert lawo middleman yena adle ngandoda ngokusebenzisa imali yami yabo hayi man leyo nto leyo ayizi kahle yabona umama Gaddafi omunye wabantu owaphazamiseka ngoba into yakhe yayipleniwe yes yena uma bekuthi uqhamuke nento nathi thina asibi 100% entweni kwaba khona ne-resistance nangilandela nje into eyenzeka ngoba bethi abantu ufuna ukusiphatha kuthiwa kube khona iPhalamende lase-Afrika nani futhi leyo nto abanye abangayithanda abanye amazwe kanti leyo nto ifuna ukuthi ihlalelwe phansi nenye into futhi it's not a matter of ukuthi fanele ama-borders lawa aqedwe no ukuze kube khona ukuthi umuntu azi ukunala ikhaya lakhe ngoba nami la ekhaya ngibiyile la yebo ngokuthi ngiyazi la kwami mungale angisekho ekhaya akubekwe lapho bese kubekwa nama-passport umuntu meya aye ngendlela ukuthi into yenziwe kahle yabo njengamanje kunama-foreigners agcwele ngala ungazi angene kanye kwenzeka ini nani nani yabo futhi nangake ngiquote nje enye into phela into eyayikhulunywa leyo angifuni ukukhuluma ngento kuzothiwa lo siyagangabe manje wathi ubuthelezi musani ukuvumela labantu bangenela ngaphakathi ngoba biza nama-skills na yonke into okunye kuyimkokotelo nani bazoyishaya bayiqede emsebenzini namhlanje iphi imisebenzi ayikho bangakanani abangala sebekwazi nokutoyitoya bona la ngaphakathi kodwa laba ababeyile ngale ngaphesheya nasesizwa
babegroupiwe wabekwa ngala. There was no freedom of movement. Kuwama-camp. Kuwama-camp. Bengavunyelwa bahambe noma yikuphi. La kuthine kwamachange wampuza endlemini. Washo omunye uthisha wathi ucabanga ukuthi ekhaya kini untombi udadewenu ukuvubela amasi. Uthola nje noma kanjani. Ebona leyo nto. So ake ngithi nakuza kuleyo nto leyo ungibuza ukuthi ngiyibona kanjani. La kofanele kuvumelana abaholi bala eAfrika. Bakhulumisane kube kwezinto kuvunyelwane kungabikho omunye. Yes ngaba khona leyo parliament A1 ezokwazi ukuthi yonke imithetho ibeke ithobelwe leyo mthetho kuyafuneka lo. Kodwa athi nasekubeke leyo parliament sekukhona umuntu ozovele athi mina ngiyirula sendaweni ethi ifanele kukhethwa abantu abazobekwa la ba-electwe la njengoba kuyayi-rotate ukuthi manje nayi G20 ubani yakubani izinto ey'njengani yabona lokho kungasebenza kahle kakhulu hhayi ukuthi kube khona ukuqinelana. Yes. Hayi uyibeka kahle impela ngoba ngizwe nala kwi-BRICS thola ukuthi ngonyaka othize kuthiwa i-presidency ye-BRICS isezweni lelo elizohosta i-summit kuloyo nyaka. Bese siya kulelo Khuza uGeneral uMaphaha ekuqaleni wakhuluma ngithi kwakungcwatshwa amasosha lawa ayibuya eDRC. Wabeka indaba lokuthi banenkinga la when it comes to le ndaba yilokhuza yamabhoda yokuthi wena ungawakha kanjani umuzi wakho ube muhle ekugcineni ubusuthi ngeke uzubiye. Lelo daba kade ulithinta la ngama-borders ethu. So futhi kwatshengisa ukuthi u-government is not investing enough elokhuzeni kwi-security yezwe nakumasosha kanjalo. Lokho waye-expose nje impela kuveza obala. Kwase kuba uGeneral Maphanyana wahamba e-Iran ngaphandle kwe-approval eka-president ne-approval ka-Minister of Defence okuwuLokhuza oku-Angie Motshekga nesekela lakhe uBantu Holomisa. Wafika le impela-ke wafika watshengisa ukusapota i-Iran against Israel. Lokho kwabuya kwenza la ezweni-ke ekwagxekwa kakhulu. Ngabe uthini ngalokho? Phinde futhi kube udaba lukaLokhuza ngoba lento zenza ilandelana ngoba ngoJulayi le nyanga le ngoJulayi yaphenduka unyaka wonke. Yebo inyanga yaphenduka unyaka wonke ngoJulayi la uLieutenant General Mkhwanazi wavele washaya inkuzi malanga nge-bombshell waveza izinto esingazazi ngakezweni. Manje lezi zinto uma uyiqhathanisa ngathi impela zinakho ukuhambisana. Ungathini nje wakho umbono lezo zinto? Yabona lapho-ke biyela ngizozama ukuthi ngiyibeke lento angifuni ukunyathela ikhona lomunye umuntu kodwa ngizozama ukukhowutha izinto ezayizishiwo. Yabona khona into ekivezwe abaholi abathile emaqenjini athile. Lelo team lelo umuntu umuzwe ethi phela kusiyona i-Banana Republic. Yebo. Lelo team lelo likhomba ukuthi umthetho awusekho. That on its own. Umuntu wenza into ayithanda ngesikhathi asithandayo. Nanokuthi-ke kuthiwa everybody is equal before the eyes of the law. Kepha-ke leyo nto asiyiboni yenzeka. Hey, angithi kuthiwa it seems as if there are others who are more equal than others. Yeah. Ngendlela esibuka ngayo. Bese sibuyela la ngoba phela kona to be honest kuhle ukuthi ngiyikhowuthe lento. Noma bekuthiwa nginyathela omunye kuyaziwa umuntu omnyama la it's either buba i-IFP or ANC. Ezepolitiki ngoba phela kwipolitiki ngisesesikolweni vele ngaba inkathi. Nakhona kuthiwa uma ungangeni uzophuma lapho kuthiwa wenza nto gobhiji khona le mlazi. Ngokuhamba nami ngabuya ngayikhethela la ngiyikhethela ngakhona ukuthi ngenze ngendlela yami nami engibona ngayo kufanele yenze. Uyabona politically izinto ziyenzeka nanokuthi uma ngabe abantu ophilisana nabo kuleyo organization noma kulelo qembu olithandayo uma bese beqala bebrancha bebheka eceleni uyawubona ukuthi hayi la ngathi ayisahambi ngale ndlela. Ngoba kuqala kwakuliwa ngoba kuliwa ngempela. Baningi abantu ongathi ukuthi abavusa lapha emathuneni abethola kunje ababekhona ngala bangasishaya into ongakazoyibona ukuthi senenzeni mina la yabo. And enye into ekhona-ke nje politically-ke labantu sibabekile lapha phezulu.
and enye into ebuhlungu kakhulu ngepolitiki hayi ngoba kuyi-ANC kuphela namanye amaqembu akhona siyavota kuthathwe yonke into ihlanganiswe ngala bese kuhlalwa phansi beyikhethela bona ongqongqoshe babo lokho kuthiwa ongqongqoshe abaphathiswa mina into engiyibonayo-ke nje kuyo yonke lento le yenzakalayo lento isafuna ukuthi ki-reverse ibuyele back ukuthi ukufoma kwe-ANC nangiyilandela ngaleso sikhathi ngoba ngangena kuyona nami phela wonke umuntu omnyama ubuya kuyona amakhosi iwona ayifoma eBloemfontein engikholwa ukuthi i-province ne-province inayo inkosi engaphathi amanye amakhosi nanokuthi ngempela politically uma kuwukuthi inkosi iba inkosi ngabantu yonke i-majority uyifaka khona lapho without ama-political affiliations ukuthi inkosi ifanele nayo ibe above indaba yepolitiki ipolitiki bisiza kamuva yabo imithetho kahulumeni ngaleyo ndlela-ke ila silahleka khona-ke la ukuthi into zethu zingahambi ngendlela khona la embuthweni wa-ANC ngangikholwa kakhulu kepha manje angisakholwa kuningi kube sekwenzeka-ke kumina in person engeke ngize ngikhulume manje la kodwa engibona ukuthi it's between me nalabo bantu engisuke ngibhekene nabo okunye kwangilimaza nje kakhulu kanti ngangiyithanda kakhulu impela nje ayikho into engayenza ake ngishiye nje lapho nje le ngoba iyangiphazamisa iyangihlukumeza njengoba bengitshela mina ngine-IDP ende kakhulu engasiza ngala kube kuthiwa kuya ngesingami nginamandla nginemali bengayenza leyo nto yenzeka hayi sibonga kakhulu Obhlatshwayo cha hayi sibonge isikhathi osinikeze sona ngokuthi ubashela la ekhaya kuningi kakhulu esivuke nakho namhlanje sikufundile and futhi ngicabanga ukuthi kuyosiza nabaningi ey'ntweni abazodinga ulwazi ngazo ziningi kakhulu into ethintwe namhlanje nami nje sawuhlala phansi ngibuke ngithi hayi sawuvula nje i-dictionary hayi layo bempela i-encyclopedia namhlanje Obhlatshwayo hayi cha baba kube intokozo kakhulu kuba nawe sibonge siyosixolisela impela nakumama nasey'nganeni ukuthi singitshontshe isikhathi ezingaka hayi siyabonga sicela nayelinye ilanga impela uma sikungqongqozela impela uhlala uvulile umnyango ngoba kuningi sazobe sibuye sizokucela ngoba sibonile ukuthi cha besisenga impela embeleni ogwansile besincela impela nje besincela nje straight ogwansile siyabonga baba hey ake ngibonge webiyela kodwa njengoba siqala sihlukana ngizobeka enye into engiyishile bengithi ngizoyisho yathi yabona lento step aside nanokuthi kuthiwa equal before the eyes of the law izo zonke izinto ezingafuneki lezo yabo umuntu angayisikeli kwelinonile umuntu akasikeli ayebona khona angayisikeli kwelinonile yabo yonke leyo nto nasibuyela nje iqiniso nje yonke into ayibeka iTwitter cha ophalaphala oba nobani angisafuni ungena ezintweni kwasho umunye wathi there is a case to answer ayiphendulwe leyo nto azonipha imali zethu ezingena ngaphandle ngiyabonga manje ngabe wena masesivala ngabe unayo imali mhlawumbe uyifaka imatrasi noma kosofa kanje oyibiyela ngibona sihlezi kwelenyoni awukho umuze singawuboni masela siphezulu kakhulu la bayingangukuthi ayikho mhlawumbe elela kosofa noma komatrasi kanje ayikho mhlawumbe awufuyanga le amabhafalo la noma ilileke inkomo lezo kuthiwa zibiza kakhulu ezazamamiliyoni amankulu awekho la egcekeni biyela nawubonile lapha kunekhukhukazi ezimbili neqhude lot ngizama ukuphemba lapha nokunye-ke biyela yabo njengoba ngisho ukuthi yabo njengoba sengihleli la ekhaya ngifisa uku-advise abantu abazothatha iy'ntambo basisize ngisebenzile ngikhathele yonke imali engayisebenza ngisacrifice angahlali nomndeni ngehla ngenyuka in all 9 provinces ngathatha leyo mali ngathi funga khalo muzi ngoba besingenayo imizi sihlala o4 room lapha nemlazi-ke futhi u4 room wakhona wakhiwe iy'tini zahlukahlukana khona igundwane ekuthiwa usqueeze nalithatha imali eyiphepha langena phakathi nendawo angeke usayithola leyo mali isinyamalele ngale kwaloko kufanele uyisindlu bese ukhipha leyo nto leyo ya ake ngithi kona nje mina-ke noma bekuthiwani noma ngathiwa umuntu azobheka i-lifestyle whatever yonke leyo nto enginakho konke kuthule nje kumile kuthe angigangelanga muntu angenze lutho futhi namanje angifune isikhundla angifune iy'ngane zami zizosatshiswa la kwamina angifune ukugadwa ngi-right nje ngiyila ukuthi ngiphile leyo mpilo engiyiphilayo ukuthi ngiyidlela ipapa lami ney'ngane zami nje that's all ngibheke phambili inkosi uma ngabe isangisizile ukuthi nakho engibeke etafuleni lokho ngiyakubonga nje that's all
Hayi siyabonga ekuhambeni la ekhaya. Hayi sivale sokugcina-ke manje. Hayi sibonge. Izandla zidlula ikhanda. Siyaqandula. Isiqandulo podcast. Njalo nje. Danko.